Hello, everybody. I'm so thankful for another opportunity where we can learn more about God. Sanibonani bangane bakhaya. Siyajabula ukuthi sithole ithuba elinjengaleli ukuthi sifunde kabanzi ngoNkulunkulu. Let's start our kids' life with prayer. Asiqale ngomthandazo. Lord Jesus, please be with us and teach us today how we can live better for you. Nkosi, siyacela ukuthi ube kanye nathi namhlanje, usifundise ukuthi singakuphilela kanjani. Amen. Amen. Well, children, I can tell you Christianity is a unique religion. Bangani, nginganitshela ukuthi ukuba umKristu ukuba ku kwinkolo ehlukile. There is no other religion like Christianity in this world. Ayikho enye inkolo, bangani, efana nobuKristu emhlabeni. And you that can read the Bible, you can learn everything about God when you read the Bible. Nina esenikwazi ukuthi niyifundele iBhayibheli, ningakufunda konke ngoNkulunkulu ezwini lakhe. But many people say they believe in God, Kodwa bangani, niyazi ukuthi baningi abantu abashoyo ukuthi mina ngiyakholwa uNkulunkulu. But their gods have other names. Kodwa onkulunkulu babo banamanye amagama. But the God of the Bible, he is special. There is no God like him. He is a triune God. Kodwa uNkulunkulu waseBhayibhelini uyinkulunkulu ohlukile ngoba akafani nabanye onkulunkulu. Yena uyinkulunkulu oyedwa kodwa ebe neziqu ezintathu. Yes, he's triune, and that word means God has got three parts. He's like three people, three persons in one. Lokho bangani kuchaza ukuthi uNkulunkulu noma emunye eyinkulunkulu kodwa ucishe efana nabantu abathathu emntwini oyedwa. Now, Auntie Nozuka and I will explain it to you. Sizozama ke bangani ukuthi sinichazele. Here we've got God, Lana sinoNkulunkulu, but God is the Father. We have got God the Father. Sizoba noNkulunkulu uBaba, And then God is also the Son. uNkulunkulu indodana. We know his Son, it's Jesus Christ. Siyayazi indodana yakhe uJesu Kristu. And then the last is God the Holy Spirit. Bese kube khona uNkulunkulu uMoya oNgcwele. You see, it's one God and yet three parts. Niyabona bangani ukuthi uNkulunkulu munye kodwa muthathu emunye. Once I heard a man of God explaining the Trinity of God in this way. Ngaye ngezwa omunye umfundisi esichazela ngobukhona baNkulunkulu ngalendlela. And that helped me, and I never forgot this example. Lokhu kwangilekelela bangani, angiphindanga ngasikhohlwa lesi sibonelo. You see this egg? Everybody knows a hen's egg. Nani nike niwabona amaqanda bangani. Now, here you see the shell. Njoba ubona leli qanda lisamboziwe ishell yakhona. And then when you boil it and you open the egg, you can see two other parts of the egg. Kodwa bangani, masuvula leli qanda usulibhoyilile, usubona ezinye izingxenye zeqanda. You can see the white part, the egg white, and Sorry. Kukhona ingxenye emhlophe bangane niyibonayo. And then in the middle is the egg yolk, the yellow part. Bese kube khona nendawo lena eyellow phakathi nendawo. See, it's the same. An egg consists of three parts and yet it's one. Yabona bangani ukuthi kuyafana nalokho esinifundisa khona namhlanje ukuthi iqanda linezingxenye ezintathu kodwa lilodwa iqanda nje lodwa. Now I want to tell you the story of Andrew and Peter. Manje bangani, ngiyafisa ukuthi nginixoxele indaba kaAndrew noPeter. Andrew and Peter, they were very good friends. UAndrew noPeter babeyabangani abakhulu. They even sat next to each other at school. Baze bahlala ndawonye naseklasini. They did their homework together, Befike benza umsebenzi wabo wesikole ndawonye. And that was good because Andrew, he was very clever. He didn't struggle at school, but Peter, he struggled and he needed help. Lokho kwamsiza kakhulu uPeter ngoba manje uAndrew yena wayesheshe efunde kodwa manje uPeter kube nzima kancane ngomunye umsebenzi wesikole. So Andrew helped Peter. Manje uAndrew amlekelele uPeter. But not only at school, they even spent their free time together. Kodwa bebengahlali nje bendawonye ngezesikole kuphela kodwa noma nje sebethanda ukudlala noma yini enye abathanda ukuyenza. And during the holidays, they had a common project. They had a vegetable garden. Ngesikhathi samaholidi bebenengadi bangani. They loved planting vegetables, and when they harvested them, they took them to the market, sold them, and they even sold it to relatives and friends so they could earn a bit of pocket money. Bebetshala imfino bangani behambe bayoyidayisa khona mase bethola imali bekwazi ukuthi babe nemali nje yabo. Now, both boys were single children, so they did not have any brothers or sisters. Bobabili labafana bebebodwa nekhaya bengenawo ubhuti nosisi. So, of course, they visited each other, they were always together. Bebejwayele ukuthi bevakashelana behleli bendawonye sonke isikhathi. But most of the time they spent at Andrew's house because Peter's parents, there was always fighting and friction, was not a nice atmosphere. Kodwa isikhathi esiningi bebesichitha ekhaya lika-Andrew ngoba ekhaya likaPeter abazali bakaPeter bebehlezi bexabana kube nzima nje nokuba eduze kwabo. Yeah, and sometimes one even got the impression that Peter's mother forgot about her son. She was so busy with her own worries. Ubegcina bangani uze ucabanga ukuthi mhlawumbe umama kaPeter ubegcina ekhohlwa ukuthi ukhona noPeter ngoba yena umama ubehlezi nje ecabangela nje yena nezinkinga zakhe. So years passed by, and Andrew, he passed the next class and he was the best of his class. But Peter struggled and had to repeat a grade. Yahamba ke iminyaka bangani uAndrew ngoba ehlakaniphile elokho nje ephasa kahle ehamba eqhubeka kahle esikoleni kodwa uPeter yena ngoba yena kwakunzinyana indaba yesikole kuye wagcina edinga ukuthi aphinde elinye iklasi. And you can imagine now they couldn't spend so much time together anymore. Still, Andrew tried to help Peter, but it was as if Peter had lost interest at school. Manje bangani ke isikhathi ade besichitha ndawonye saba sincane ngoba manje abasafundi into eyodwa manje noma uAndrew besazama ukumlekelela uPeter kodwa bengasafani nasekuqaleni. So their ways parted more and more. Manje indlela zabo kanjalo zahamba zahamba zahlukana. When Andrew had finished school, he went to university. He wanted to study law and become a lawyer. Ngesikhathi ke uAndrew eseqeda isikole yena wathi ufuna ukuthi ebe ummeli. Peter, he looked for a job. He didn't study anything or learn anything. And he had one job after the other. He never lasted long at one place. UPeter yena mayeqeda isikole wavele nje waya wayoyibhekela umsebenzi futhi nokubheka kwakhe umsebenzi emsebenzini wayengahlali bangani wayumuntu ehambe esebenze la ephinde esuke la lena nje eyumuntu onjalo. And when he came home, his father scolded him, he rebuked him, and eventually Peter couldn't stand that any longer and he left home. Bese noma efike ebuye ekhaya uPeter ubaba wakhe emthethisa njalo bangani naye wayengasazi ukuthi enze njani wavele wathatha impahla zakhe washiya ekhaya. So Peter moved to the center of the city. He hired a room there, and that room was next to his favorite restaurant. Bese ke uPeter wabona ukuthi into ezomsiza ukuthi akahambe eyoqasha iroom elilodwa phakathi nje nedolobha bese kanti uzoba seduze kwe-restaurant ayithanda kakhulu. Now, why do you think he loved to be next to a restaurant? He loved drinking. There he could meet his friends and drink beer with them and laugh and have a fun time. Yingani bangani uPeter wakhetha ukuthi abe sendaweni eseduze kwe-restaurant. Wayethanda kakhulu uphuzo. Manje ubebona ukuthi mayeseduze kwe-restaurant uzoshesha nje ukufika enyelela khona ehambe eyophuza nabangani bakhe. And again, many years passed by, and Andrew successfully completed his studies and he found a job as a judge in the same city. Yadlula ke futhi eminyaka eminingi uAndrew owayefunda emabangeni aphakeme waqeda ukufunda waze wathola nomsebenzi. And at the same time, Andrew bought on the outskirts of the town a huge house, a big house with a big garden for his family, because in the meantime he got married and he had children. Manje uAndrew yena mayeqeda mayesesebenza wathenga indlu enkulu kodwa akayithenga ngaphakathi nedolobha, wayithenga nje ekuphumeni kwedolobha. Bese kanti ngaleso sikhathi wagcina futhi eshadile nezingane nalendlu yakhe ibinengadi enkulu. And when Peter noticed that, yo, he tried to avoid Andrew. He tried to make sure that he wouldn't meet him. He always took a detour that he didn't have to pass his house. Mayesebona lokho uPeter wabona ukuthi into yomsiza ukuthi engahlangani noAndrew. Njalo nje mayehamba ubehamba eqaphela ukuthi engahlangani naye. But the day came when these two met each other again. Kodwa bangani, lwafika lolo suku lapho behlangana. Because of Peter's lifestyle, he had been arrested many times. He had to do with the police, and eventually he was caught because of theft and because he was drinking and making a noise. So he had to appear in court. Ngenxa yokukhetha kwaPeter indlela ayephila ngayo impilo yakhe, wagcina eyumuntu olokhu engena ephuma ejele, engenela ukuthi manje utholakala edakiwe, engenela ukuthi untshontshile, impilo yakhe nje ingahambi kahle. He was clever in stealing. He really tried his best that the police couldn't catch him. But he stole sausages and meat. He just wanted to have a variety in his menu. Manje uPeter yena wayezama ukuthi entshontshe ngendlela angeke bembone ngayo. Kodwa entshontsha ukudla, ezama ukuthi ethole ukudla okuyinhlobonhlobo You bandla. see, he didn't have enough money. He spent his money on cigarettes, or smoking and drinking, and he always changed his job, so he couldn't afford a good lifestyle. Manje inkinga kaPeter ukuthi yena imali yakhe yonke yayiphelela ophuzweni oludakisayo, engakwazi ukuthi athenge okunye. Manje ubedinga ukuthi okunye elokhu entshontsha khona ezokwazi ukuthi edle. And the sad thing is when he was caught, Peter, he didn't even mind anymore. He was so sad already and lonely, and he didn't even know what he was living for anymore. Into ebuhlungu kakhulu bangani ukuthi noma esebanjwa uPeter akazange ubengasenandaba ngoba bese kwenzeka isikhathi eziningi bengamenzi ukuthi abe buhlungu, bese kuyingxenye nje yempilo yakhe. But in his misery, it troubled him. He thought, who will be the judge when I have to appear in court? Kodwa kukho konke, kukho kuyo yonke into ayenza, into eyodwa eyayimhlupha kakhulu ukuthi kazi ubani ozoba ijaji ngesikhathi ngidinga ukuthi ngivele enkantolo. Yeah, could it be Andrew? No, probably not. There are other judges too. Mhlambe kungenzeka ukuthi kube uAndrew. Hayi, kodwa angiboni ngoba bakhona nabanye. But what you don't wish will happen to you. So who was the judge when he was in court? Sitting there, it was nobody else but Andrew standing in front of him. Kanti bangani, ngosuku olumbe engalindele esethi uyangena phakathi enkantolo wafica hawu nangu Andrew huye ijaji He namhlanje. had to look carefully because he was wearing this cloak, you know how like the judges are wearing. Wadinga ukuthi ebhekisise ngoba engasamboni esegqoke phela izinto zakhona uAndrew. Yeah, he had many flashbacks. He thought of the good times they had as children, the friendship they had, and he thought, how will he treat me now, Andrew? Does he recognize me? Maybe he doesn't even recognize me anymore. Manje wacabanga zonke izikhathi ezimnandi ababe nazo njengezingane, wacabanga ukuthi kaze uzongibona yini ukuthi ngiwubani, wathi hayi mhlawumbe angeke sangibona. Hey, and he woke up with a shock out of his thoughts when he heard the judgment. Wathuka kakhulu masezwa ukuhlulelwa. He got a very high fine. He had to pay a high amount of money for what he had done. It was much higher than what he had ever thought of. Watshela ukuthi yena udinga ukuthi ekhokhe imali eningi. Manje wayengakaze nje ebe ekhokhiswa imali engaka. He didn't expect that, and he thought, "How will I ever be able to pay this money? I'll never be able to." Wayengayilindeleke lokho bangani ngoba yena wabona ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngifinyelele ekukhokheni lonke leli cala. And he thought, "Oh, I don't mind, once more in jail." Wabona ukuthi okungcono akavele nje engene ejele akanankinga. But he could go home first. Evening came. He was in his room alone, sitting on his bed with a sour face. Kodwa-ke waqala ekhaya-ke wahlala phezu kombhede wakhe engemnandi. And he hated his friend. And he thought, "How could he give such a strict judgment? He could have shown me mercy." Bese enhliziyweni yakhe waqala ukumzonda umngani wakhe uAndrew wathi engangipha kanjani ukwehlulela okunjena wangamthandisisa kahle. So he was sitting in his dark room, had bitter thoughts and a grudge against Andrew. Wahlala-ke ekameleni lakhe kwakumnyama bangani wacabanga imicabango emibi yenzondo ngomngani wakhe. But then he heard somebody knocking at the door. Kanti bangani uzothi esahleli wezwa ngomuntu engqongqoza emnyango. He thought, "Who could that be? Maybe it's the lady that wants the rent for the room and I don't have the money." Wacabanga ukuthi kazi ubani lo, mhlambe yilona ekumele ngimkhokhele ngokuhlala kule ndlu lena. Hayi kodwa anginayo mina imali. And he didn't want to see her, but the knocking continued. But it was not an impatient knocking, as he knew that lady. It was a soft, kind knocking. Kodwa wangafisa nje nokuvula ngoba ubazi ukuthi imali akanayo. Nalokhu kungqongqoza emnyango akuzange kufane nalokhu akujwayele ngoba lo ubejwayele ukuthi engqongqoze kakhulu khona nje engazi umphutha. Kodwa lo ubengqongqoza kancane elinde futhi. Sorry. Eventually, he decided to get up, switch on the light, and open the door. Wagcina bangani esukumile wakhanyisa ugesi wavula umnyango. And to his surprise, who stood at the door? It was nobody else but Andrew. Ngokumangala bangani wabona ukuthi uAndrew lo ofikile ukuzombona. And he looked so different. He didn't wear his cloak as a judge. He came with normal clothes. And then he asked Peter, "Can I come in?" Kodwa ngalesi sikhathi bangani akafikanga ngeimpahla zomuntu oyijaji. Wafika nje egqoka nje impahla esijwayele. Wambuza umngani wakhe uAndrew wathi ngingangena yini? And Peter stared at him. He couldn't believe it. He recognized his good old friend Andrew. And then he said, "Well, if you want to, you can come in." Wangakwazi ukuthi akholwe ukuthi lento yenzeka ngempela. Wathi hayi ungangena mngani wami. So for a long time they sat together and it was silent. Nobody said a word. Bahlala bangani ndawonye bethule akekho owaba nazwi lokukhuluma. But then Andrew started and he said, "Peter, do you remember our vegetable garden?" Kodwa waqala ku-Andrew wakhuluma wathi Peter uyakhumbula yini ingadi yethu yemfino? Of course he did. These were the good old times. Washo wathi yebo ngiyakhumbula kwakuyinsuku ezinhle ngempela lezo. And he asked, "Peter, do you have a job?" Wambuza wathi Peter unawo yini umsebenzi? "A job? No, I don't. Well, my next job will be in jail, that's for sure." Wathi hawu umsebenzi hayi anginawo mina umsebenzi. Ngiyazi nje ukuthi lezi insuku ezilandelayo ngizovele ngibe ngisejele. And he got up and said, "Andrew, how do you think I'll ever be able to pay this big fine? It's just such a big sum of money." Bese wasukuma ngaleso sikhathi uPeter wathi Andrew ucabanga ukuthi mina ngizokhokha kanjani leli nani elingaka? Uyalibona ukuthi nje imali engakanani le? But Andrew said, "Peter, that's exactly why I've come to see you. Your fine has been paid, Peter. I've paid it for you." Wathi uAndrew, "Peter, yingakho ngifikile ukuthi ngizokubona mngani wami ngoba bengifisa ukuthi ngizokutshela ukuthi leyo mali seyikhokhiwe." And before Peter could say anything, he continued and said, "Peter, you know where I stay. I have a house with a big garden, and it's too much for me. I can't handle it. I can't manage it." Bese wathi uAndrew engakakwazi ukuthi ephawule uPeter, wathi, "Uyazi Peter ukuthi ngihlalaphi, nginendlu nomuzi omkhulu nengadi enkulu, mina angikwazi ukuthi ngiyinakekele yonke leya ngadi." "And you know, Peter, you've always been the better gardener than me. So, I've got a cottage just at the end of my garden. Can't you come and stay with us? You stay in the cottage and then you look after the garden, and you can plant vegetables, you can sell them on the market and make more money." Wayesethi, "Mngani wami, awufisi yini ukuthi ufike uzongilekelela ngengadi? Ngizokubeka kahle endawo endlini yakho wedwa le eceleni, ungisize nje ungibhekele ingadi, nawe ungakwazi ukuthi utshale okwakho uhambe uyodayisa nawe uzenzele imali." And Peter said, "Aren't you scared I'll steal your wife's diamonds?" Bese wambuza uPeter ukuthi awusabi ukuthi mhlambe ngizontshontsha ama-diamond kamakoti wakho na? But he said it with a smile. Wakusho nje kodwa emamatheka. Hey, to become a gardener, that was always his dream job. Wayithanda kakhulu ingadi uPeter. So Andrew asked him, "When will you start? Can you start tomorrow?" Wambuza uAndrew ukuthi ungakwazi yini ukuthi uqale kusasa? Well, you can guess the answer. Peter said, "Yes, Andrew, gladly, I'll come tomorrow. I'll move to your cottage. And thank you so much." Wayejabule wayesejabule kakhulu uPeter, wathi, "Yebo, ngingakwazi nokuqala kusasa, ngizofika ngithuthe zonke izinto zami ngize kuwe." And when he looked out of the window and he saw Andrew driving away in his car, he already imagined how he'll start that garden, where he'll plant the flowers, where he'll build a pond, where he'll plant fruit trees, and so on. Ngesikhathi ke sehamba umngani wakhe uAndrew, wayesecabanga ukuthi konje uzotshala kanjani, uzobeka amaflower ngapha, ebeke izihlahla zamafruit ngala, mhlambe enze noma yiphondi, wacabanga izinto eziningi. Now you can imagine how this story continued, children. Nawe mngani usungayicabangela ukuthi kwagcina kuphi kule ndaba. But I want to ask you a question now. Kodwa ngiyafisa mngani ukuthi ngikubuze lo mbuzo. Have you noticed that in the story, the judge that condemned Peter and the man that paid his fine, that paid the money for him, the debt, and the friend that helped him to start a new life, have you noticed that it was always the same man? Mngani, uke waqaphela yini ukuthi lo muntu obeyumngani kuPeter, lo muntu owayijaji ehlulela uPeter, nomuntu owakhokha icala likaPeter umuntu oyedwa? You see, this is what we've learned. God is a holy God, the Father. He is the judge, and He will judge us one day according to the law. Nathi bangani, njengoba sesifundile la ukuthi uNkulunkulu uyuyise, wuye ozosahlulela ngolunye usuku. And then God sent His Son, His only Son, to die for us, to pay for our sins, for our guilt. Kodwa nakanjalo bangani, uNkulunkulu wathumela indodana yakhe eyodwa uJesu Kristu ukuthi esikhokhele izono zethu. And after His crucifixion, He ascended to heaven, and then He sent the Holy Spirit to us, our friend that lives with us, in us, and teaches us how to live. Bese emva kokubethelwa kaJesu wavuka ekufeni, waya waphindela ezulwini, kodwa wasithumela uMoya oNgcwele ohlala phakathi kithina, oyumngani wethu ngaso sonke isikhathi. Now, I still want to read you two verses from the Bible. It's in 2 Corinthians chapter 5, verses 15 and 17. Ngiyafisa bangani ukuthi ngiphinde ngifundele amavesi amabili kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 15 no 17. There we read, "Because Christ died for us, our lives don't belong to us anymore, but we belong to Christ." Siyafunda lapho bangani ukuthi njengoba uJesu wafa, impilo zethu Akuseziso ezethu kodwa sekungeza uNkulunkulu. Our lives belong to Christ who died for us and rose again. Impilo zethu sezingeza Kristu owasifela wavuka ekufeni. And verse 17, whoever belongs to Christ has become a new person. Noma ubani onga ongoka Kristu useyisidalwa esisha. What you've been before has passed and something totally new has started. Okudala kudlulile, okusha sekuqalile. Now, children, my last question. Manje bangani, umbuzo wami wokugcina. Are you like Andrew? Uyafana yini noAndrew? Then continue to help other people to find Christ and to live for Christ. Qhubeka mngani uthola ugqugquzela abanye abantu ukuthi bemthande uJesu bemphilele. Or are you more like Peter? Noma mhlambe ufana noPetru. There are sins that trouble you, you're unhappy. Kukhona izono ezikuhluphayo, awujabule. Then repent today Phenduka namhlanje and change your life. Ushintshe indlela yokuphila. Let's pray. Asithandazeni. We thank you, Lord Jesus, for your love to us. Nkosi Jesu, siyakubonga ngothando lwakho olukhulu. Thank you, Father, that you've sent your only Son that you loved so much to die for us. Siyabonga Nkosi ukuthi wasithumelela indodana yakho ezelwe yodwa ukuthi isifele so that our sins can be forgiven. Ukuze izono zethu zithethelelwe. With no money we could have paid for that. Nkosi, besingeke sikwazi ukuthi sikhokhe le icala lethu. And please help us through your Holy Spirit to live for you and serve you with all our hearts. Siyacela Nkosi ukuthi usilekelele ngomoya wakho ongcwele ukuthi sikuphilele ngezinhliziyo zethu zonke. Amen. Amen. Thank you very much. See you next time. Siyabonga kakhulu bangani, sizophinde sinibone ngolunye usuku.